Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 yilami igama ngingo MC Pholobaso Andile wakangcobo. Namhlanje ke ngihleli neNkunzimalanga, ingqalabutho, inyanga, isimkantshubovu, abantu abayazi ngemisebenzi emihle, imihla namalanga. Dr. Njongo ongomunye bodokotela abashayelwa ihlombe kakhulu emsebenzini wokulapha futhi abangenawo ugcobho. Mawungasuthi uyalandelisisa nje einkundleni zokuxhumana, ulandelisise empilweni yakhe, ulandelisise lapha azalwa khona, uphinde ulandelisise nakomakhelwane akhelene nabo eduzane nendawo yokusebenza, uyathola ukuthi yona Nkunzimalanga lena eyakhe iqhumame iningi, yakho sopolitiki abaningi, yakho somabhizinisi abaningi, yaze yamisa imizi ekade ihlushwa izinto ibusuku nemini, yakwazi ukuyixosha lezo zinto. Dr. Njongo, asikubingelele, sikwamukele kwisikhondla khondla umabona kude uSiyaviva TV1, sikuphe nethuba ubingelela abantu eNingizimu Afrika. Ngibonge kakhulu ukuthola leli thuba. Ngibingelele wena MC Pholobasi, ngibingelele amagumbamani wonke omhlaba, ngibingelele ezansi, ngibingelele entshonalanga, ngibingelele eningizimu. Ngiphinde ngibabingelele bonke nje ababukeli bakaSiyaviva TV1, ngibingelele nabalaleli nabantu nje ababuka le video abangilalelayo. Cha, ngithi ngibathanda bonke amapholoba. Ningizimu Afrika, Africa worldwide, asowapholisa amaseko futhi angizokhuluma kube kuningi, kodwa ngizokutshena indaba engicabanga ukuthi imqoka ukuthi uyibambisise. Dr. Njongo, sesineminyaka sisebenza nawe. Indawo yokusebenza ukazi wagudluka futhi awuguqukile kuyona. And uSiyaviva TV1 yona channel kuphela oshutha kuyo. Yebo, emsakazweni yahlukahlukene noma ke emibili emithathu uye wazwakala kuyo, nakhona futhi ubuhamba naye lo Siyaviva TV1. Ngamanye amazwi umuntu owaqala ukumsebenza kuleya minyaka emidala awukazi wambalekela namanje usamlindele futhi uyazi ukuthi mayengakuthola esigodlweni uzokuthola kaSiyaviva TV1. Ake sikhulume sijule dokotela. Yini ekwenza uhluke kwabanye odokotela? Mfoka amapholoba, into engenza ngihluke kwabanye odokotela ukuthanda umsebenzi wami mapholoba. Izona zinto lezi ezingenza kube sengathi kunomehluko emsebenzini wami. Kanti nabantu abaningi nje ababuya khona lapha kulesa sigodlo mfoka amapholoba bayabona ukuthi cha, hayi, lo dokotela uhlukile kunabanye odokotela mapholoba. Dokotela, sikubona uyathwasisa, sikubona uyayigayela umuthi, sikubona uhambela imizi, ugibela amabhanoyi, ubheka ko-East London, ubheka ko-Kapa, ubheka ko-Eastern Cape, ubheka ko-Western Cape, North West, uye ey'ndaweni ezahlukahlukene uhambisa lento yamathaveni. Ngifuna sikhulume namhlanje ngesimiselo sohlobo lebhizinisi leli elidayisa ngotshwala, ngaba amaklabhu noma amathaveni. Yini lo yinikeza abantu abanamathaveni edala ukuthi bengakulibali nakanye? Mfoka amapholoba, kungenxa yolwazi engalifundayo mfoka amapholoba. Into eyenza abamathaveni bangilandele amapholoba yingoba bawubona amapholoba umsebenzi wami mapholoba engibayenzela wona emathaveni ukuthi abantu bagcwale khona amapholoba. Ngoba mapholoba uthola ukuthi unethaveni kodwa kunabantu abawu-3 abawu-4 umsebenzi umile mapholoba. Kumele kube nento mfoka amapholoba, umuntu mangabe ecabanga ithaveni yakho ezwe elangazelela mfoka amapholoba ukuya khona amapholoba. Dokotela, ngifuna ukuthi sihlahle sithi ukuyivula. Umuntu uma umnikeza into yokuthi ibhizinisi ligcwale, ngabe uyamnikeza yini yokuthi abantu abangabulalani kulona ngoba uhulumeni uyakuphuca, noma laba ababekiwe njengohlaka olubhekelele ukunikezwa kwamalayisensi amathaveni noma ey'poti noma ey'ndawo zobumnandi, bayakuphuca uma abantu sebebulalana endaweni yakho? Nalobugebengu uma kuwukuthi budlange endaweni yakho, abantu abeza khona bagcine bengasathokozi kahle. Yini oyinikeza umuntu? Umnika i-protection kuphela, uyamvikela qha, noma umnikeza nokuthi ibhizinisi lisisame, noma umnika ibhizinisi kuphela ukuthi lisisame kodwa i-protection awumniki? Ziyehlukane kanjani lezo y'gaba? Nifika kanjani nomuntu lapho? Lawo mfoka amapholoba ebhizinisini, kula mabhizinisi amathaveni kuphinde kube nomona mfoka amapholoba. Umuntu mangabe eza kumina sihlala phansi sikhulume mapholoba, yebo uyawufuna umsebenzi ukuthi abantu bagcwale, kodwa phinde phela uqikelele
ukuthi njengoba abantu begcwala uzophinde ubadayisele utshwala amapholoba vele kuzofika la abazohambe bahambe bangaboni khona ngasolinye amapholoba kumele kuleyo nto leyo ngikuvikele mfoka amapholoba ukuthi abantu noma kungathiwa bagcwele kangakanani kodwa abathandane bazwane amapholoba kuze kuyophela umcimbi kuze kulamulele ukuthi seniyavala la ethaveni amapholoba. Dokotela uthi omunye umuntu mina-ke anginayo ilayisensi kodwa ngineshiphi nje kamama uyangichaza kamama Ruby nalabo unayo yini induku okwazi ukubanikeza yona othi ngidayisa ngotshwala kodwa amaphoyisa adlangile afika ishaqe yonke impahla yamathathe nemali ahambe nayo. Labo bantu mapholoba ibona impela abangithanda kakhulu mapholoba ukuthi impela siyazama kufana nalabantu abaphinde badayise ama-drugs mapholoba. Ngiyakuzwa Vele kulento ama-drugs hlezi kunombango mapholoba. Abantu abakanjalo mangabe ubakhandela umsebenzi bakhandele bese uphinda uprotecta impilo yabo mapholoba. Okay. Abadayise kodwa phela namaphoyisa awabalekele kude nabo kodwa phela nezitha azibalekele kude nawo. Umsebenzi wakho ukhomba ukuthi-ke mapholoba muhle uqondile mapholoba. Sengiyasuka ekhaya ngiza kuwe ngizofuna isimiselo sebhizinisi latshwala noma isimiselo sebhizinisi lesidakamizwa thizeni. Yiziphi izinto ezimqoka ekuye kufanele ngiyiphathe? Wemfuka amapholoba kuyadipenda. Into yokuqala mangabe uza kimi uzoqale ufone. Qala. Usho ukuthi inkinga yakho ikephi mapholoba. Nanokuthi abantu mapholoba sebafuna izinto ezijulile mapholoba. Ngiyasaba ezinye zezinto ukuyichaza la usiyaviva mapholoba ngoba abanye abantu bafuna izinto ezijule ngempela mapholoba. Ukuthi mangabe bekufonela bakutshela ukuthi baba kuyeza ibhizinisi lami livalekile ibhizinisi lami bagwazana abantu. So ngaleyo ndlela ngicela unginike induku eqinile. Mangabe usufika esigodlweni sakanjongo uyakhetha amapholoba ukuthi wena iyona yiphi induku engahambiselana nawe iyona yiphi induku okuzothi mangabe ngikunika yona uthi cha le mina ngizoyimela imigomo yakhona mapholoba. Ngiyabonga kakhulu Dokotela uNjongo ukuthi sikhulume ngenduku yebhizinisi sikhulume ngenduku yento umuntu asuke ezibhekele noma ezigadele yena ohlobweni lebhizinisi asuke elenza. Kusuke sekwenze njani-ke makuwukuthi uhamba uzofika emzini wakhe umuntu kukhona into egqitshwayo kukhona into ezinjani ngiyaxolisa ukuphahluka ngiyazi ukuthi ezinye zezinto ngeke wamane wazithi ibhadla kodwa abanjani obasukumelayo uzuyofika emakhaya abo? Phela abantu mapholoba engibasukumela ngize ngiyofika emakhaya abo yingoba kusuke ngiyorejista into engimnikeze yona mapholoba. Lapho kusuke singasakhulume ngento nje ngane encane mapholoba umidlalo. Mangabe sengisukuma ungibiza uthi wena ngibizela ibhizinisi lakho mapholoba ngiyorejista lento kufana ukuthi ngiyokushadisa nayo mapholoba. Dokotela uNjongo angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa kunensizwa lapha engihlaba umxhwele kakhulu mayithi mapholoba kunokuthile engizokwenzela udokotela. Ngizobika la ukuthi wazi ngiyafisa ukuthi mase ngimenzele bese kuba khona into ethile ayikhombayo ukuthi ukwenzele yona ngoba mina ngiqala ukumbona ngimbone la kwaSiyaviva TV1. Ngiyafisa ukuthi sike sikhulume lento yokuthi ukubonga kwakho abantu siyazi thina lapha sifike esigodlweni sihlalele nje ngaphandle sibona abantu bengena nama-braai stand bangena nama-cooler box bangena ney'ngubo zokulala abanye bangena namafenisha. Hey Dokotela ngiyafuna ukuthi siveze angazi mani khona mhlawumbe ngithule kwamanje kodwa kunomuntu eSouth Africa othe uzobonga udokotela ngento ethile kodwa uzobika uvele uphethe into ethile ukuthi hayi lokho nje ngiyomnika ukuthi akakusebenzisa ngithanda inyanga yami isebenzise ukuthi ngifuna isebenzise ukuthi ngibona uhlanya le foni ifoni ecwiliswe emanzini ingamnankinga Dokotela. Hayi mfoka amapholoba imisebenzi imisebenzi mapholoba leyo ukuthi umuntu mangabe umenzele kahle namadlozi kubo awamukele umsebenzi vele ithelo mapholoba uzoyibona mapholoba ithelo. Uthi lo mbhemu hayi lokho kwefoni mapholoba ngiyomnika nje udokotela ukuthi sixhumane kahle sihleleke manje ukuthi ngizombonga bese-ke nawe ekwenzela okuthile ngefoni engeniswe emanzini. Dokotela ilokotho ney'ncomo ey'fana nalezi zisho ukuthini kunini? Mina mfoka amapholoba ngibonga kakhulu kubantu noma izwe lonke iSouth Africa yonke mfoka amapholoba le eyokuthi uma ngabe ngiyenzela umsebenzi abanye babo mfoka amapholoba bayasaba
ukuvela kumabonakude noma ukuvela ey'nkundleni zokuxhumana, kodwa bakhona abake bathi cha, mina nginaso isibindi ukuthi ngizoma ngomuntu owangisizayo Mapholoba. Lokho ngithi izandla zidlula ikhanda ngoba phela kuthiwa Mapholoba indlela ibuza kwabaphambili. Njengoba beqala kuwe Mapholoba ukuze bangibone Mapholoba, kungenxa yemisebenzi yakho Mapholoba, vele kufanele-ke Mapholoba bedlule kuwena bakudonse ngendlebe Mapholoba. Dokotela, kunomuntu onenkinga yokungawutholi umsebenzi, kunomuntu onenkinga yokungabatholi abantwana, kunomuntu onenkinga yebhizinisi elishona phansi, nangomunye onenkinga ukuthi la hamba khona uyathuka kuthiwa uyathakala. Khona omunye othi mina nginenkinga yokuthi ngifelwa imfuyo, omunye uthi mina nginenkinga yokuthi kwezothanda izinto zami azenzeki, bese kuba naloya onenkinga yokuthi kuney'mali ey'valekile. Njengamanje ngithi abashayele ucingo enombolweni yakho dokotela ethi 079 080 4929. Angiyiphinde le nombolo njengoba sikhuluma nawe sibukhoma njengalesi sikhathi, ake ungene neyakho inkinga bese uyichaza bukhoma njengalesi sikhathi samanje 079 080 sishaye kahle dokotela 079 080 4929. Inombolo kaDokotela uNjongo oshaya kuyona njengamanje, ubika usizi lakho, ubika udaba lakho, ukhulume naye bukhoma, umazise ukuthi wena nayi inkinga ofuna ukudlula kuyona. Kunomuntu obheke kwi-divorce njengamanje ufuna kuvinjwe leso simo leso. Kunomuntu dokotela onesimo sokuthi solokhu aqalile ukulobola umfazi, kodwa umfazi akafuni ukuhamba ayohlala ekhaya lakhe noma akafuni ngisho ukumenzela itiye noma ukum-ayinela. Abantu abakushayele bethola ukuthi bayakwazi ukusizakala ey'nkingeni ey'fana nalezo. Kodwa ngiyafuna ukuthi besashaya ku-079 080 4929. Mhlampe dokotela sicathulise kule phathi. Yini uDokotela uNjongo athi lapha ekhaya isitalo nje esingakwazi ukuguqula impilo yakho esikhathini esingengakanani? Mfuka Mapholoba, abantu esabangene lapha ekhaya noma abantu abasazongena Mfuka Mapholoba, sokunolunye uhlelo Mfuka Mapholoba okwenziwa lona mangabe uza lapha kwa-Dr. Njongo noma uzofuna ukulekeleleka. Kodwa Mfuka Mapholoba kulabantu abanamabhizinisi Mapholoba aphezulu noma amabhizinisi serious Mapholoba. Kunendlu Mapholoba ongena kuyona Mapholoba. Ngiyasaba ukuyichaza lento Mapholoba, kodwa one day umuntu ozongena lapha Mapholoba uzosho ukuthi mina ngikhulume nento Mfuka Mapholoba yangiphendula. Ufika laphana angene ekujuleni ngoba ngizwile ngithe laphana isekujuleni. Ungena ekujuleni alibeke lonke usizi lakhe bese yaxoxisana nenkunzi malanga. Imtshela ukuthi lezo zinsizi seyiphelile, sibheke sibheke khona manje. Mfuka Mapholoba, mina uyabona manje ekudlaleni kumele kuphume Mapholoba ekudlaleni manje. Shona ukuthi kwathina sivumelekile ukungena la. Hayi Mapholoba, mina ngikhuluma ngabantu Mapholoba bese bakhuluma ngezinto eziserious Mapholoba. Ukuthi uma ngabe ufuna into eserious Mapholoba ukuzothi uma ukhuluma nayo ikuphendule Mfuka Mapholoba kunayo. Udokotela-ke uNjongo ebethe osukwini namhlanje akazokusho lokhu ngoba kade insizwa yakithi yahamba iphuma ishe ekhempini iphethe into zangampela. Bayaza kade befika ekhaya behlehliswa ney'mali zabo, bephethe o-12,000, bephethe o-13, bephethe o-5. Kuthiwa namhlanje udokotela usagonqela indoda enkulu, usesekujuleni, usalalela ukusebenza kwento afike nayo buyani ngedate ewukuthi. Dokotela uthe yilo leli langa lanamhlanje sohlaba khona ikhwele elikhulu lokuthi nanoma ngawumuphi umuntu onosizi uma ethi Mapholoba ngifuna ube yi-witness, ngicela ukuhamba nawe ngoba le nto engifuna ukuyilanda laphana akusekona ukudlala, ume no-75,000 uzomnikeza into yamehlo. Ngiyafuna ukuthi sikhulume siyicacise dokotela ukuthi into obuzoyimemezela end of demand. Futhi ngamanye amazwi umuntu engangifonela nje ekubhalisele lokho ono-75,000 kuphela, akafuneki okhalayo, akafuneki othi uzokhokha kancane. And kusho phela dokotela ukuthi lento ka-75,000 njalo after 3 months umuntu uyayirentela. Urenta malini? Mfuka Mapholoba, uyabona njengoba ngisho ngithi lokho kulele kumuntu ozwa ubuhlungu Mapholoba. Kodwa kumele akulindele Mfuka Mapholoba, mangabe ngimnikele anto Mfuka Mapholoba uyarenta Mfuka Mapholoba. Kunenyanga engimnika zona ukuthi yabona ke le nyanga le
lento ngoba vele bekade ngakakuregister kuyona kusafana ukuthi ngikubolekile Okay. so ngaleyo ndlela kufanelekile ukuthi mapholoba uyirentele. Laba abantu abafuna-ke ukudlula kuvaliwe, abafuna amathenda angempela, abafuna ukuhlabana ngey'khundla ey'nkulu kwezepolitiki, abafuna ukubheka emaphalamende, abantu abaphethe imali nabaphethe amabhizinisi. Uma beno-75,000 uDokotela uNjongo umile uthi akafuni ozofonela ukubalisa nozofonela ukukhala. Lento uzoyenza ngosuku olumile olithempu ngani zakwethu. Le nyanga esibheke kuyo kaJune iziyophela. Wena okwakho nje ukubhukha uthi mapholoba mfowethu ngithi angikwazisi ukuthi sengimtshelile uNjongo enambeni yakhe ukuthi ngiyeza ngedate ukuthi ngiphethe lo 75 ngifuna lento yamehlo. Enye yezinto ngifuna ukusho lokhu. Cishe nizoqaphela ukuthi uSiyaviva TV1 awusashuthi nombani. Ngishutha umuntu ngoba ngifike ngahamba ngaya kwakhe ngayibona into eyenzela othile. I'm not saying bonke abantu bazoceba nje all over the sudden nje sikhaleni ukuthi vumbu wonke umuntu useyacela. Kodwa ireality ithi ngiba nobhozi nofuqufuqu uma ngibona udokotela enza into nami ngithe it's unbelievable, akukholakali. Wasusa umuntu ku-0 wambeka ku-ceiling. It's either you got a business or you don't have a business, but you afford 75,000 rand. You rather call me instead of calling Dr. Njongo so that I will be a part and parcel kwi-journey yakho ubheke kwaNjongo. Inombolo kaNjongo ngifuna uyizwe kahle. U079 080 4929. Bese if you need me to be a part and parcel or you need me to be a witness, ngibe ingxenye yokufakazela ukuthi sanyathela nawe kwaNjongo. You got 75,000, you're not crying, you're not saying ngizokhokha kancane kancane. Umapholoba kulula nje. Inamba yakhe igcwele yonke le ndawo u079 0453 446. Ungishayele mfowethu ngihamba ngalolu hlelo lika 75,000. Le ndoda enkulu ngifuna ukuye kujuleni. Sengikhathele ukuhlupheka, ngifuna ukuqashisa amazenze ashonele. Noma ngiyabona ukuthi into ukuthi iyangiphunyula. Ngo-75,000 uthe uDokotela uNjongo kusukela ngoJuni sizobe simemezela leso simo esinjalo. Kulungile ungafona ubhalise. Uthe bangaka abantu abazosetshenzwa ku-first month lekaJune ngoba uthe lento noma uyenza ineyikhaya. Hayi mapholoba ngifuna abantu abawu-10 kuphela Only 10. Yes mapholoba. Abanalo 75,000. Kunjalo nje mapholoba. Abanalo ilungelo lokhokha amaninzi. Hayi mapholoba abantu ngifuna bangakhathazeki ngoba abantu sebakhathazekile mapholoba. Funa ukubeka nje lokhu kucace kube ngokusobala. One day ngizokuthatha mapholoba ngithi asike siye utshengise izwe lonke ukuthi mina ngikhuluma ngento okudlala. Mangithi ngikhuluma ngento ekhona. Angikhulumi ngento okudlala engizoba kubathengise noma ngizobasikela nje uphisa omncane ukuthi cha into engikhuluma ngayo mapholoba nansi. Futhi ngifuna bakulindele abantu ukuthi umuntu ozolanda lento akasentshenzwe emini mapholoba. Setshenzwa ebusuku kuphela. Akasetshenzwa ngemini ngo-2 ngesikhathi asetshenzwa ngaso. Phakathi nobusuku. Phakathi nobusuku mapholoba. Kunenye nje indoda mapholoba ekuyafika laphana bekubona ukuthi hayi le ndoda iyadlala yona kodwa ngenxa yokuthi uzwa ubuhlungu bokuthi ulambile ukuthi hayi mina ngifuna ungenzela umsebenzi omkhulu ngiserious ngalento. Ngoba userious ngempela ngalento. Ngiserious ngempela nje ungibona ngalento ngathi hayi asilinde 2 mapholoba. Asilinde 2 mapholoba ngathi hayi awuqala ukuhlale nje lapha. Ngoba phela kusamele niqale iqhumane nale ndoda. Nixoxisane ngiyacela njengoba ngikubeke la. Ungahlehli ungabaleki. Wabaleka iphutha lakho lelo. Uthe mapholoba mangabe siqhamuka le ndoda enkulu mapholoba hayi. Kubonakalile ukuthi cha umuntu ingane mapholoba. Ejuleni. Hayi kahle lapha dokotela kahle nawo lo 75 angithi uthe ingoba uJuni. Hayi mapholoba. Kahle kuyaliwa when it comes to pricing. Hayi mapholoba mina ngifuna umuntu oserious ngempela mapholoba. South Africa Ningizimu Afrika lapha ya udokotela kasho uthi uyokuthwalisa kasho uthi uyokuphakamisa. Uthi uyokunika lento othe uyizele wena. Shaya ucingo ke ku-079 0453 446 uma ufuna ukuthi mina ngihambe nawe siye khona. Ngale kwalokho muthinta uDr Njongo ku-079 080 4929. Dokotela uNjongo angifuni sikhulume kakhulu ngoba uthe nakhona kukamera mhlambe ngeviki uzoba kanye ngenxa yokutatata obhekene nabo. Sibongele kubantu ukwamukela ngezandla ezifudumele. Abantu abaqhubeke bekushayela ucingo 079 080 4929. Dokotela asikuphi ithuba uphethe.
Ngibonge kakhulu mfoka Mapholoba kubo bonke abantu abadele ukuyeka into zabo noma imisebenzi yabo bangibuke ngalesikhathi Mapholoba. Kanti okunye ngifuna ukukugcizelela bangathuki abantu uma ngithi mina ngibala 75,000 mfoka Mapholoba. Zikhona izinto ezinye ezingaphansi kwalapho Mapholoba. Ezicheap ezingamalanga. Umdokotela siqale ebhavini nje. Batshela ukuthi malini ibhavu. Mfoka Mapholoba ibhavu lu-3.5 Mapholoba. 3.5 umuntu ezozihlamba alungiswe isinyama siphele kubuye idalwa zakhe ehlambululeke edlozini. 3.5 ibhavu lakwa Dr. Njongo mangabe selihamba ney'nhlanga zakhona mfoka Mapholoba lu-5,000. Uma usuzothola ney'nhlanga zenhlanhla kuzoba u-5,000. Kuzoba u-5,000 kuhlangene mfoka Mapholoba ngoba kuye kubaluleke ukuthi umuntu mangabe umfake ebhavini phinde phela umfake nento egazini ezokwazi ukuthi ibe yi-magnet. Batshele futhi dokotela ukuthi lapha kwaNjongo lokho kukodwa kungakwazi ukumguqulela impilo yakhe njengabanye esibabonile. Akusikhona ukuthi kuze kuphoqe ukuthi akangene kulokho kwa-75,000. Angithi baba Mapholoba kunento engizoyikhuluma kubantu lapha ngeke mfoka Mapholoba uthi usuka uqale ngegiya eliphezulu Mapholoba. Uzoqala nje ngegiya elincane uzofike kuleli giya Mapholoba eliphezulu. Imoto noma kufanele-ke isuke Mapholoba ikazi imoto yasuka ngo-5. Imoto Mapholoba ihlezi isuka ngo-1 ngo-2 Mapholoba. So ngaleyo ndlela kubo bonke abantu abathi banezinkinga zokuxakeka, baney'nkinga emshadweni, baney'nkinga kwezezimali, baney'nkinga baphelelwa umsebenzi, baney'nkinga bamisiwe emsebenzini. Kunabantu manje abahamba amakhesi kodwa manje angapheli sekuphele iminyaka ewu-3 wonke kulokhu lahlehla nje icala kodwa alipheli. Kunabantu abanamabhizinisi amancane kodwa abafuna ukuya phambili, abafuna ukundlondlobala. Ngithi mina abasukume beyibuthe mfoka Mapholoba. Likhona ibhavu elikwazi ukushintsha impilo yakho njengoba ubona impilo yakho kube sengathi Mapholoba ihamba kancane Mapholoba. Dokotela omkhulu, uNkulunkulu makakubusisa kuhlenga kunakekele izinto zethongo lakho nedlozi lakho namakhastoma akho wonke kudlondlobale. Siyathokoza futhi sibonga kakhulu kuba kanye nawe nokuhlonipha nje ukuthi hayi kwikhamera nje kungilungele Mapholoba ngingabuya. Suhlala isikhathi eside abantu bengakuboni besikhomplenela ubhizi ekujuleni nendoda enkulu. Asibonge dokotela. Hayi sibonga kakhulu Mapholoba. 079 0804929 inombolo kaDokotela uNjongo otholakala eNtuzuma kwa G eDurban, KwaZulu Natal. Bye bye.